on water and the twin. Very too. Or young someone doing. I know. Intense of sorrow. And we are working here, we are not just playing. What's wrong with you? Tata, inyama moyibeka kahle, jisele kabla or ngaphansi. Yeah. Tata letha ngapha imali. Shintsha unawo undune nje. Buka. Udathathela lapha manje. Sawucharge lapha. Oh, pulang bang? Bang, ada tadi oh, tahu. Dene, yes, yo le, lezo mkheha. Ana met mail vula ibuke, aqale ngayo, kumele wenze kanjani. Iqathe elihle yilo lonibeka phezulu. Ask Mamlamo to give something to mix the chicken. Let it mix. Yeah? Alright. But this one is right. It's right. Siyabonga amawazile ukufika. Kuyosijabulisa kakhulu lokho. Kulezandla kwaze kwa. Ngiyabonga Nkosi Mbusi sekhetha lami. Lokwenza nje ukusushila wena. Go and open the pub. Hey, the pub today. Yo. Oh. Thank you. Give me my drink there, my hill. On that side, outside. Today you're gonna jive, eh? Sorry? What do you need for NH? Sorry? You're a lizard. It's better to say you need the money, maybe. You don't need money. Yeah, tata. Ishala banemali abangenamali bayizwa ngephupho. Sondela ketalam.
London, how many people they have now? Less than how many minutes? What do you think if I'm going to take 5 hours and 4 hours? What do you mean? No, you don't want to be busy. 5 hours. Siyabonga izintathu ezinhle zazokwenzeka senishilo nje nini. Siyabonga uma ube nadle nasutha Nkosi yami, Nkosi ibusise. Yena usisikile. Siteka inyama hayi wena, wasusika wena manje. Sithalo uyaphila. Bekiphara, siyaliveza umalume abashana. Inja yegame into esebenza ngaphi ibiphanda ngaphi, ibiphanda hayi ibisebenza ngaphi. Uyezwa manje? Shaya imisebenzi empili ngesikhathi esisodwa. Kuyaliwa, kuyaliwa. Elinye ikhishi konakele. Ngiyabavusa nabo chef. Uyayibonela ubona isigqoko. Ngoba isigqoko wena uzobona ukuthi sesizini. Omunye uchef lo wesibili. Amanzi ayabila mangicabanga manje. Athi ngibona. Usisimane wayenzela amama amancane kangaka. Bethu ochef ababili. Isha ngaphi ishe ngale. I-address la ngitholakala khona. Wathi ngwenze into easy. Nguphi i-address? Nayi address. Khetha la. Mpumalanga size la sithi Thana ngibatshele ngikulive. Thana ngibatshele. bathe Ngisondela duze kwakho. Nakho ke. Awuthi ngibona. Ngathi unamanga uphuma eMpumalanga. Phela vele seningangami sondelani. Awu ngangani mina hlalani phansi ningabe nisabu futhi everything. full order siwena Ukudla kuhlale ku ready. hlale ku Sondela wena. Sondela khehla lami. Asikho eMpumalanga thina sila eGauteng sivakashele eMpumalanga. eMpumalanga isivakashele. Basazochaza ukuthi basuka apha eMpumalanga.
10 Street, Malvern, Julius, in Johannesburg. This is Julius Street, and then bese kuba 10 Street. Address Imaganje. 10 Street, Malvern, Julius. And this speaker is fucked up. My address. Fawaziwe udisappeared. Fawaziwe. Uyabuza omunye ukuthi kodwa lisuka apha eMpumalanga. Ewitbank. Kodwa kade ngikhohlisa. Awusenkani ha. Ngize Nithi aningalenzi iphutha ningaqali ngapha ngiqale ngawo. Bese nikhwela phambili. Bafu, ongathi bakuphoqile nje uzeke ka. Ufuna khona ngenkala mhlawumbe. TikTok. Ukudla kwa TikTok. Sengathi ngingathola khona khona ukufunani ngokuthola manje. Siyabonga mama. Ayine sumuthengile umuntu okhathayo ngaphakathi. Banomtshela kwenzeke. It's nice, eh? What kind of the pub is this, Nana? Soft and nice. You can even eat alone. It is appearing in Paradela. Stebe 200. You know. Shaya tata ba kay mo? Wow, pwede. One way.
awulisenze kanje ngizosheshe ngithole usizo ngokushesha sacela usisi afake lento yasekhanda evimba ngiyabonga sisi wami yazi uma ungangisiza nkosazana ngakubaba ngobani magaga yazi ngabe ungisizile ngiseJohannesburg mhlawumbe nomunye ngangisiza yabo umunye mhlawumbe ngangisiza ngiseJohannesburg khona eChurch Malvern Julius uyalazi udaba kodwa bengidinga nje usisize lokwazi nezinto ukuthi ithengwaphi ngoba ngangishilo wena ukuthi kokunye angikwazi ngisakhula yabo lonto le bangathola nje ithuba umuntu ongangiphi information ukuthi ngakuthenga ngakuphi ngoba eyami connection isingiphelele yabo lonto le ngabe ungisizile unginbox ungisize ukuthi hayi hamba endaweni ethizeni njengomuntu oseprofessional onesikhamuthi indaba zalento le yabo izinto zakhona wena uyazazi bengicela ungisize ngoba I'm still on the process ukuthi ngiyayicinga lento kodwa manje ngiyazi ukuthi itholakala kanjani yabo lonto le ngiyacela please kusami umuntu one-information angisize ngizoyithola nami ngibe nayo okwamanje ebenginayo bengiyithenge nje roundly yabo bengiyithenge